Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye siduwewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nezinyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalephu sishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa semkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa azivuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikhona elikhola ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama usathe enkakane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixegisa imlomo aqede sikhohla amasokazi. Kuhlala kuyintokozo bafowethu nodadewethu ukuthi sifike la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona ngesintu sichushisane ngezinye zezinto ezisixakayo thina sabantu. Kwimpunga Yesintu ke bafowethu sike sikhulume izinto othola ukuthi zithinta isintu eziyisintu esihlambulukile. Aswani nezinto othola ukuthi zimkhuba, izinto ezosiqhatha kusasa namathongo ethu. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthi ke sithinte indaba ejulile kakhulu. Ijule kakhulu lento engifisa ukuthi siyithinte namuhla. Ngifisa sikhulume ngokulanda umphefumulo wosana. Ngifuna sibuke ukuthi umphefumulo wosana oluselincane ulandwa kanjani. Uzokhumbula ukuthi esikhathini esiphila kuso siphila esikhathini esinezingozi. Kuyenzeka kwenzeka ingozi umama ephethe usana lwakhe. Uma umama ephethe usana lwakhe kwenzeka ingozi esemotweni. Ingane ishonele khona lapha esigamekweni. Umama asinde ahamba esibhedlela alulame. Esimene esinjalo Mpunga Yesintu njengoba ingane ishonele esigamekweni sengozi, unina wayo yena wasinda wahamba waya esibhedlela walulama. Siwulanda kanjani umphefumulo wengane usana? Sikhuluma lana ngengane engakakhulumi. Sikhuluma ngengane othi uma ukhuluma nayo ayikwazi ukuthi iyenze into oyitshele yona. Sikhuluma ngosana. Ulandwa kanjani umphefumulo wosana? Isona sihloko sethu ke sanamuhla engifisa ukuthi sikhulume ngaso la kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sihlala ngaso sonke isikhathi siletha ushukela wezihloko. Awu ngizofisa ababukeli bami ukuthi nisho namuhla ukuthi cha usweet wodwa lo Mpunga Yesintu. Uma kuthiwa silanda umphefumulo womuntu omdala esalele esigamekweni, siyakwazi ukuthi sihambe nehlahla sithi bhekizitha sesifikile thina singosibanibani. Namuhla sizokulanda namuhla siyahamba siye ekhaya. Siyacela ke bhekizitha ukuthi ke uhambe nathi njengamanje. Nebala ubhekizitha obese bambelela ehlahleni lomlahla nkosi uma ukuthi ubhekizitha useganiwe. Uma kuukuthi akaganiwe somlanda ngomthola. Kodwa mawukuthi leso sihlahla sisitholi singamlanda ngawo umlahla nkosi. So bese sihamba ke naye sesidlule endaweni ethile. Uyasizwa ngithi sikhuluma nomuntu omdala okwazi ukulalela into esiyishoyo ayenze ngoba ulimi esilikhulumayo uyaliqonda. Sesiwela umfula, sesidlule endaweni ethile, sesidlule endaweni ethile.
Kodwa ke usana lona senza njani? Uzokhumbula ukuthi uma ngase ngithi hamba uyolanda ingane endaweni ethile, mawufika ngeke uzusho ukuthi sibanibani wosa saba, kodwa uzoyifukula ingane uhambe nayo uye ekhaya. Kodwa mawuyolanda umuntu osemdala ngeke ukwazi ukuthi umfukule uhambe naye, uzomtshela ukuthi sibanibani kuthiwe angize ngizokulanda, asihambe njengamanje siye ekhaya. Kodwa ingane ngeke uyitshele ukuthi kuthiwa angize ngizokulanda, uzotshela lowo muntu ebekuthiwe mhlamba akayigade leyo ngane ukuthi kuthiwe angize ngizomlanda, bese uyayifukula lengane usuhamba nayo. Ingakho ke namuhla ngithe ngoba ziyenzeka izinto ezifana nalezi la kuzolimala khona unina nengane esigamekweni sengozi ethile, bese ingane iyasala lapho unina sinde ukuthi lo mphefumulo wengane siwulanda kanjani. Nakuko kwenzayo uthola ihlahla lomthola ngoba ilona hlahla elilanda umphefumulo wengane. Kuyenzeka ke ngokungabibikho kwelihlahla ungasitholi isihlahla somthola, usungawuthola umlahlankosi kulungile ngoba vele sibamba umphefumulo la. Emva kwaloko kufanele ukuthi uthole isicephu. Uma usitholile lesicephu seniyahamba niya endaweni yesigameko la ingane idlulele khona. Manifika kuleyo ndawo seniyakhuluma nabantu abadala, anikhulumi nengane ngoba ingane ngeke ikwazi ukuthi inizwe ngoba isawusana incane. Uzokhumbula ukuthi mawukhuluma nengane yebo iyazizwa ezinye izinto kodwa ayiyenzi into oyishoyo ngoba ngokwesigaba sayo isuke ingakafiki esigabeni sokuthi ikwazi ukuliqonda ulimi olukhulumayo nokwenza leyo nto oyiluleka ngayo. Mawufika ke esigamekweni sike sikhulume nabantu abadala, nanti ihlahla niliphethe nesicephu naso nisiphethe, sekuyakhulunywa. Kukhulunywa nabantu abadala laba bebekade bembethe ingane abahleli njengamanje begade umphefumulo wayo ingane ngoba njengoba isalelelana ayikho yodwa kodwa inalamathongo ekuyiwona awayekade igadile savundlile okhalweni lukanina. Sikhuluma nawo ke manje lawo mathongo kanye namathongo amanye asemakithi okuwukuthi mathongo asemakithi sesifikile kule ndawo la ingane yadlulela khona. Sikhuluma ngosana oluzalwa usibanibani okugama lalo usibanibani. Sizomthatha namuhla umntwana sihamba naye siye ekhaya. Nothi bese niqeda ukukhuluma senithatha ihlahla leli nilibeke esicephini bese niyaligoqa kahle ngesicephu bese niyaliphatha nilingise ukuphatha usana. Sekuyahanjwa ke manje kutshelwa amathongo ukuthi ke sesiyasuka ke manje sesingena emotweni sesiyahamba sesendaweni ethile. Ngenkathi nichaza anichazeli lona usana kodwa nichazela abantu abadala. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi usana luzodlulela esibhedlela, nasesibhedlela niphinde nenze into efana naleyo. Nithi manifika esibhedlela nale hlahla lomthola ilona enilisebenzisayo nokubiza umphefumulo wayo ingane ngokunxusa emathongweni nangokunxusa amathongo okuwukuthi lo mphefumulo wengane akube yiwona anifukulela wona uzonamathela kule hlahla. Bese le hlahla niyaligoqa ngalesicephu bese ke niyakhuluma nabo abantu abadala ukuthi ke sesiyaphuma esibhedlela sesiphikelele ekhaya sesidlule endaweni ethile senothi mase nifike ekhaya ikhona ke la enobe khona ke ihlahla senimngenisa umntwana ekhaya seniyalithatha nilibeka endaweni efanele senigcina konke ekufanele ukuthi kugcineke. Hayi bafowethu angingawageqa amagula ngoba ngemuki uma kuukuthi mhlambe kukhona la obusafisa ukuthi sithinte khona la kuma comment section ungawufaka umbuzo ubuze impunga yesintu iyobe isibuya izochaza kabanzi ngaloko oyobekade wena ukubuzile. Uma kuukuthi bafowethu niyalifisa ulwazi olujulile zikhona incwadi zethu siyimpunga yesintu sifundisa isintu asibhali ngane kwayo. Zitholele zona kule nyanga zihamba ngamanani aphansi kakhulu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, kuzoba incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, kuzoba khona incwadi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe, bese kuzoba khona incwadi yethu entsha esihloko sithi indlela yesintu.
Uma kuwukuthi uyafisa ukuhlala phansi nempunga yesintu ikuchushise kwezinye zezinto ezithinta isintu sethu, uyazishayela inamba lezo zibonayo zivela la escreenini sakho, wenza inhlelo zokuthi ufike emphelandaba uzohlala phansi namakhehla nezalukwazi akuchushise ngaloko sokufisa ukwenza. Uma kukhona umsebenzi ofisa ukwenza uthinta isintu, impunga yesintu isuke izokuchushisa ukuthi lo msebenzi wenze kanjani, isuke futhi izokuqwashisa uma kukhona umngozi kulowo msebenzi, iphinde futhi ikuchushise ukuthi ukuze lobo mngozi sikubonayo bungeke buze bube yingozi phezukwakho yenza kanjani. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese ungitshela imbukelo Impunga Yesintu ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe akuwona uSweet wodwa. Uma kuwukuthi uzwe kuSweet wodwa, ngibhalele khona la ukuthi uSweet wodwa lo. Asibonge kakhulu bese sithi nje impunga.